Umhayi wenkondlo ushezi. Isihloko senkondlo, ngiyakuthanda kodwa komele ngikushiye. Inyakutho yethu sithandwa isiphelile. Izintambo mina ngiyazidedela. Ithawula kule ndlela ngiyalilahla. Ngiyakuthanda ngenhliziyo yonke. Isikhathi sokuba ungidedele ngihambe. Ngiyakuthanda kodwa komele ngihambe. Uthando lwethu alinalo iqiniso. Olwethu uthando lwenkanuko. Ngizobekezela inhliziyo isihluthukile sengiyahamba. Ngiyakuthanda kodwa komele ngikushiye. Sithandwa sami, ngiphelela amaganyana. Uthando lwethu beluyinto yasemhlabeni. Ongaphezulu besikwenza yena kakwazi. Ingakho ngithi lento yethu biyize nosizi. Ngiyakuthanda kodwa komele ngihambe. Ngiyahamba sithandwa sami. Angeke ngiqamba amanga ngithi angisakufuni. Ngabe nginamanga uma ngingathi uthando luphelile. Kodwa ngiphoqa isimo. Ngiyahamba sithandwa sami. Okwethu sobabili umdala kakwazi. Ngiyakuthanda kodwa komele ngikushiye. Ngiyalikhumbula usuke ngakwazi ngalo. Ngatshela abangani nezihlobo ukuthi sengimtholile. Ojabulisa inhliziyo yami. Mina sengimfumene. Mina ngothando lwakhe ngenene. Bengithi sengikutholile kanti chabo. Kanti kangibuzanga elangeni ngibiza inhlupheko. Inhlupheko yezinyembezi. Nokwephuka kwenhliziyo. Hayi khona ngiyahamba mntana nomuntu. Ngiyakuthanda kodwa komele ngihambe. Yebo izinkathi ezimnandi sibe nazo. Kodwa akusizani into ibe mnandi ukube ningekho. Xola inhliziyo yami. Xola nempeza wami. Xola moya wami. Khuluma nkondlo yami. Uthando neqiniso kulomhlaba akukho. Imbongi ejulile. Ngiyabonga.